Ingane zakwethu, yazi angazi bafowethu, angazi. Mina ngiyafisa abantu mhlampe becabange njengami. Angiyafisa. Bake futhi abantu babe positive njengami entweni esuke bekholelwa kuyo. Bafowethu, we have so many people abebekholelwa kumash and mash, but nje ngephutha elincane lokuthi uphakele umthakathi uhambe wohlala nopresident lapha. Sebekhuluma social media wonke, phakela umthakathi this, phakela umthakathi that. Hey, ngeke ma-South African bafowethu. Ya, angiyazi yini ongayenza kuma-South African. Mina ingane zakwethu ngenza amavidiyo la athi aze abawu-2. Iyodwa bafethu into engiyikhulumayo. Ngithi mina asimbonge uphakela umthakathi, asimbonge uNgizwe, asimbonge uJesinta ngokusivula amehlo. Ukuthi ke kwenzakalani manje? Into esiyibonga kakhulu ngabo ukusivula amehlo. Ngamanye amazwi basikhombisile indlela ekumele masihambe ngayo. Bayivusile inyamazane ekumele siyihubhe. Bekhona bengekho kumele siyihubhe lenyamazane ngoba bona sebeyivusile lenyamazane. Mina ngithi asibabonge ngokusivusela inyamazane. Awadliwa amandla omuntu kaZulu esaphila. Leyo ukuthi ubonene noPresident Cyril Ramaphosa lapha kuthiwa kunezimali abantu ngoba into bayazi bengayazi. Ma-South African anjalo nje. Athi kunezimali ezikhokhiwe. I don't care about that. Asazi ukukhokheliwa asikwazi thina lokho. Futhi singayenza ngathi siyazi. Ngoba sothi thina somafavuke njengedangabani sithi vezana ubufakazi balokho balento eniyishoyo. Ngeke nibubeke ubufakazi. Samaxoki thina ama-South Africans. Samaxoki. Yini ingane zabantu zilwe kangaka zasikhombisa indlela. Nina manje ningena ku-public social media nizokhuluma akabuhlungu kanje ngeingane zabantu. Nikhohlwa yiko konke okuhle abakwenzile. Bafowethu, osifundisa empilweni ungabheki uhlangothi olubi kumuntu. Bheka into enhle because into embi izokubulala. Into embi izokukhubekisa. Uma ufuna nje ukuhlezi uright, awubheke lokho okuhle kuphela. Yilo lohlobo ke mina lomuntu. Nalesi ishoya siyazi. Siyitori nje siyikhandayo. Yabona? Because uchazile uhlangothi lakhe uphakela umthakathi ukuthi yini yamenza ayohlangana nomengameli washo futhi wachaza ukuthi wafonelwa. Uchazile uhlangothi lakhe. So yini ke nina leseniyazi engaka? Imali nakhokhelwa yona. Ngicela ukubuza ke kunina public. Ngicela ukubuza kunina bantu be-social media. Njengoba senithi ukhokhele bakhokhelwe malini oZoso nophakela umthakathi. Senazi nokuthi uZoso uthenge ifoni ngemali ayikhokheliwe. Shuthi uZoso akaholi ngecontent akanamali uZoso. Ngiyakwazi ukuthenga ifoni. Bantu base-South Africa, mina ngiyabaqala abantu abamaxoki kanje. Ngiyabaqala. Yabona wezingane zakwethu anginifundisa lento empilweni. Empilweni awukhulumi kabi ngento okholelwa kuyo. Ake ngenze isibonelo. Ekhaya kini la uzalwa khona. Makuneyinkinga zasekhaya kini, awuhambi uyokhuluma ngeinkinga zasekhaya, uyokhuluma esidlangalaleni, uyohlaza ikhaya lakho. Noma ngabe lezo inkinga zikhona, uzikhuluma khona ekhaya, awuzikhulumi uhamba ukhuluma noma ikuphi uthi ekhaya kunje, ubona nje ekhaya kunje, ekhaya kunje. Awuyenzi leyo nto leyo. Kufana nomuntu othandana naye. Ukuthi uyaxabana nombali othandana naye nobani noNosipho othandana naye, sokufanele wena manje uhamba uculela lonke izwe ngalokho. Inhloboni mina ayangixaka futhi nalamadoda mina akukhuluma kangaka.
khuluma very negative. Hayi bafowethu, uyinhloboni yomuntu mawunjalo, uyinhloboni. Into okholelwa kuyo awukwazi ukuhamba ukukhuluma noma ikanjani ngayo, because kunabantu abangakholelwa kulento abazojabula. Kuyabo kumanje nijabulisa izitha, nijabulisa ama-illegal immigrants. Ayajabula njengoba nikhuluma kanje, nixabana nje kanje, ayajabula wona. Nijabulisa izitha ey'fana noJulius Malema, ziyajabula manje uma niphendukela uphakela umthakathi kanje, ngenxa yokuthi nje uhlangane nomongameli. Kusho ukuthini ukuhlangana nomongameli? Kusho ukuthi kuyodayisa, because ayikho into wrong esayibonile thina yenzekile. Sibonile imashi and mashi iqhubekile ngomhla ka-30, akukho ku-wrong bokumashwa kuwonke ama-province. Yini kanti inkinga? Niyabona ukuthi yinini eniyinkinga la, nini enikhulumayo, inina-ke manje nenza i-division kulento, enenza uqhekeko, nifuna ukuxabana ungizwe-ke manje nophakela umthakathi ukuxabana oJesinta. Niyaxabanisa nje manje, niyayixova manje, niyabaxova nje, niyaxova ukuze ingaphumeleli lento ukuthi abahambe. Nizama lokho manje. Hayi khulani man, ma-South African, khulani. If you know that you are believer that abantu bokufika abangelona abangekho emthethweni kuleli zwe lakithi kumele bahambe, musani ukuyenza-ke lento eniyenzayo. Yiyekeni bafowethu. Yo.